Sanibonani bafowethu, ngiyabingelela lapha kwi-Romantic Island. Obingelelayo uCukusisoka Msawawa, Dabakola kaMhlabuyalingana, mfethu kwaJozi. Bafowethu, akukho kubi engize ngakho, ngizozethula phambili kwenu bafowethu, ngizocela i-support. Ngenza umculo kamaskandi music. Umculo wami uyatholakala laphana ku-YouTube, uCukusisoka Msawawa. Ngiyatholakala laphana ku-TikTok, uCukusisoka SA. Ngitholakala ku-Instagram, uCukusisoka Mlambo. Gijima ucule laphana ku-Facebook, Cukusisoka SA, uyangifollowa. Umculo wami uzowuthola kuzo zonke lezo ndawo lezo. Ngibonga kakhulu bafowethu. Ofuna inamba yami, ofuna ukukhuluma nami, ukungikhola, ngiya-WhatsApp, ngithola phambili kwale namba le. Sengihamba, ngizonishiyela nansi ingoma eyi-how phela, ezinye zazo ngithola phambili. Ngibonga kakhulu kwi-Romantic Island, danko.